Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe kuLukas umvangeli chapter 6 amavesi 36 kuze kube 38. Luke chapter 6 verse 36 kuze kube uverse 38. Kulo nkathi uJesu wathi kubafundi bakhe, yibani nesihawu njengalokhu noyihlo enesihawu. Ningahluleli yikhona ningayi kwahlulelwa. Ningajezisi yikhona nani ningayi kujeziswa. Thethelelani yikhona nani niyakuthethelelwa. Phanini yikhona niyakuphiwa. Niyonikelwa isilinganiso esifanele, esiqishiweyo, esishukumeziweyo, esiqongileyo. Ngaleso silinganiso phela enelinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Mhlambe kumina inkonzo ephakamayo, inkonzo ehlala enhlizweni yami ithi yibani nesihawu njengalokhu uNkulunkulu enesihawu. Kumina ithandwa zami yavuka lenkonzo yokufuna ukufana noNkulunkulu, ukuthi kona konke esikwenzayo bese ngefundeni ukufana neNkosi. Athi umpostoli Pawuli encwadini yabaseFilipi esehlukweni sesithathu, athi kona konke engangikufuna empilweni yami, yathi ngangifuna ukufana nawe Nkosi ngokuhlupheka nangeinsizi nangokufa kwakho, nginethemba lokuthi nami uqobo ngiyakuvuswa kanye noKristo. Sho njalo mebhalela incwadi yabaseFilipi sahluko sesithathu verse lika 9 kuze kube 11. Konke engangikufuna kakade ngangifisa ukufana nawe Nkosi. Uyabona, uma ulalela leli khehlelo uPaulos selidala, athi obhala kahle ngenxa yokumazi yena njengenkosi nomsindisi wami, athi bheka konke sengikushaya indiva. Yabona uPauli uke wachoma, uke waqhosha, uke wayikhumbula ukuthi uba zike zathi mayishayana nabapostoli, wathi uPaulos nami ngiliJuda, wathi nami ngingumfarisi, wathi nami ngifundile endaweni ephakemeyo, athi nami ngibe nentshisekelo ngoKristu, athi ningangitsheli ngokusokwa nami ngasokwa. Athi ningangitsheli mina ngingcono kunani, ngifundiswa amadoda amadala oGamaliel, ningobani nina? Yabona khona isigaba empilweni la siphakama khona, la abantu fanele basazi ukuthi singobani, la kumele sidefende khona, la hayi sikwenzile kusinikeni. Bese kufika isigaba la uthi khona empilweni hayi sikho isidingo. Noma bangakhuluma abantu asikho isidingo. Noma bangalwa asikho isidingo. Noma bangakufaka umunwe esweni asikho isidingo. Noma bangakuthuka ngeinhlamba asikho isidingo. Noma umndeni ungakuzonda asikho isidingo. Noma unkosikazi angathatha abantwana goduke nabo angabe sabuya asikho isidingo. Khona isigaba esifika empilweni, hayi isigaba esithi sewukhathele
cha isigaba esithi sengiyamukela. Yabona khona isigaba esifika empilweni ukuthi uma Nkosi lokhu bengesona isabelo sami pho indaba ngilwe nakho kangaka. Nkosi makuthi lokho akukona kwami pho indaba ngifune kona ngendluzula. Khona isigaba esibalekile empilweni yomuntu. Isigaba sokwamukela. Sho njalo namhlanje uNkulunkulu wethu uthi yibani nesihawu njengoba uNkulunkulu enesihawu. Yazi mina kuvuka inkonzo yokuthi ngicela Nkosi ungifundise ukuba nomusa. Ngicela Nkosi ungifundise unginisela imvula kubantu abangithandayo nabangizondayo. Ngicela Nkosi ungifundise ukuba nothando nesihawu. Ngicela Nkosi ungifundise ukuxola nokuxolela. Ngicela Nkosi ungifundise ukudlulisa. Ngoba kwesinye isikhathi yasidida leyo nkonzo. Ngifundise Nkosi ngoba mina ngokwami ngehluleka. Namhlanje uNkulunkulu ngomlomo kaLukas uthi ningahluleli. Khona nani ngeke nahlulelwa, ningajezisi. Bangaka abantu esibahlulelayo masihlangene njengomndeni. Sihleli siyadla ntambama okanye sihleli sijabule sindawonye. Hayibo nimbonile usibanibani, hayibo phela usibanibani usenje use. Bangaka abantu screen grab ama conversation sithumela usibanibani. Bangaka abantu esithatha ama clip ngabo sithumela usibanibani. Bangaka abantu mabengena sikhomisane ngamehlo nangamakhanda maqedane ehleke. Bangaka abantu esesibahlinzile ematafuleni ethu bengazi. Kahle kahle bangaka abantu esibakhumule ubunqunu babo. Saveza ubuze babo phambi kwabantu. Yazi siyiswela inkonzo yokuthi Nkosi ngicela ungisize ngiyeke ukwahlulela. Nkosi ngicela ungisize ngiyeke ukuhlezi ngiyibona ngingcono. Phela inkinga ethandwa zami ngomuntu owahlulelayo uhleze izibone engcono kunabo bonke. Kanti siyiswela inkonzo ethi hayi. Nami Nkosi ngumuntu ngehluleka. Siyiswela inkonzo ethi ngicela ukukwembatha, ngicela ukuthi ihlazo lakho kube ihlazo lami, ngicela nami ukuba ngike ngifunde ukuthula. uNkulunkulu musana ukwahlulela kangaka. Yabona khona izingane emzini yethu ezalwa yithina. Aziluthe empilweni because mina njengomzali hlezi ngitshela vele wena useless. Mina njengomzali noma ngathiwa yini efuna ukuyiqala ngihlezi ngitshela ngeke ilunge ngoba wena uyisilima. Yabona khona abantwana abalinyazwa ngabantu bangaphandle, balinyazwe endlini. Abanye baze bathi noma ngangaxoxa la ekhaya. Khona omunye umuntu noma ngasimama noma angaba right kangakanani akakwazi ukubuya zontshela hayibo ngiphasile. Nisenizwe ngabantu bangaphandle bese niyazona kanti inkinga asikwazi ukubonga, asikwazi ukuncoma. Asikwazi ukuthi well done sibanibani, I'm proud of you. Sometimes mina ngiyabuza njengomzali ngigcine nini ukubuka ireport yomntwana ngithi mina wow I'm proud of you. Ngihlezi ngithi mina ufuna kanjani u90% enganeni wena wawuhlula ukuthola u50%? Ufuna kanjani into kwawena ekuhlulayo? And so abanye abantu balinyazwe ukugceka kwethu. Kanti bekumele sibaseke. Khona lento evamu ukushiwo abantu ukuthi the last straw that broke the back of a donkey. It's the last one. Khona omunye umuntu omlimazayo wena uthi uyahleka. Umshaye kanti vele amadola besexeka. Ukhuluma into kanti vele amandla bengasekho. Khona abanye abantu oshinto wena kubona kanti awazi ukuthi how deep is the wound.
wena uzothi awu usibanibani udino ukuthi ngithe, kanti awazi lokho okushilo kuficeni kuyena. Siyiswela inkonzo yokuba nobuntu, siyiswela inkonzo yokungafuni ukuthi abantu bakhale ngenxa yethu. Indlovukazi yezulu ayibenathi sibusise sivikele, sikhanyisele isinika amandla nomusa nothando lukaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.